Kuhlale kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyi-channel kaMopastor Oningi. Nanti ukudabula amaphupha. Sicela usubscribe, sicela ulike le video, sicela ukuthi unikele ngonganikela ngako. You can be a member and pay that R9 every month, or you can use the account number where you can contribute. Ngaloko ngazi ucontribute ngakhona. May God bless you. Usenza ngamalungiselelo okunikela. Utibo ho records ukuthi uMophupha ke udlala ibhola kodwa nginggoalkeeper ngivimba amabhola. Ufuna incazelo yalokho. So number 1, esifuna sikusho ukuthi iphupha elilodwa lingasho izinto ezihlukene kubantu abahlukene ngoba kuya ngokwe context. So number 1, uMophupha ibhola sithatha njengophawu oluhle kakhulu uma ulidlala futhi ukwazi ukushaya amagoli ngoba lokho kusho ukuthi kusho kuba namandla, inhlakanipho nekhono elizokwenza uphumelele, uthuthuke, uphinde ube nenqubekela phambili uma usebenzisa lelo khono lelo, yabona. Number 2, singabalula ukuthi uMophupha ibhola uphawu oluhle uma ulidlala futhi ukwazi ukwenza njani ukushaya amagoli ngoba lokho kusho inhlanhla ezayo kuwena nanokuthi usophumelela kepha kuzodingeka ufake umfutho uzimisele uphinde uyikhandle kokwenzayo. Number 3, futhi uMophupha ibhola siyithatha njengophawu oluhle uma ulidlala futhi ukwazi ukushaya amagoli ngoba kusho ukuthi uzothola injabulo, ukwaneliseka nokuvelela ngento oyenzayo. Number 4, kepha ke kwesinye isikhathi uMophupha ibhola kuba uphawu oluhle uma ulidlala futhi ukwazi nokushaya amanqaku. Ngokwesintu lokhu kuthathwa njengophawu sukelikhomba ukwembathwa imimoya, ukwembatha izidalwa ezithile esuke kumele wena usukume uzihlanganise, yabona, noma ke lawa kubiza nge-spiritual alignment. Number 5, asiphethe ngako ukuthi uma udlala uMophupha ibhola uphawu oluhle uma wena ungunozinti futhi ukwazi ukuvimba amabhola ngoba kusho ukuthi ungumholo namandla nenhlakanipho nekhono lokusingatha kahle izimo ezinzima, ukuyinqoba nokuyixazulula kanye nokumelana nazo ngendlela efanele futhi abantu abaningi babukela kuwena noma ke baya kwethemba. Siyabonga, subscribe, ulike le video. Maningi amavideo esiwenza insuku zonke, kuba khona amavideo angenayo ngo9 ekseni. Qinisekisa ukuthi uyasilandela, qinisekisa ukuthi uyanikela ngikwazi ukuthi unikele ngako. Ikhona account, you can be a paying member, a member where you can contribute at least R9 every month. Siyabonga.